Yeah, bafowethu, this is Durban Network. Niyazi ke ukuthi la kwenzeka khona izinto nathi sikhona siyi-Durban Network sizozama ukuthola ukuthi kwenzakalani. And namhlanje si-invite uBahubhe kwi-launch yakhe i-album entsha ebenesasasa kakhulu. This is Durban Network bafowethu. Sinayo njengamanje sifuna ukuthi isasasa lingaka kule album. Ngiyabingelela kubalandeli nakubafowethu ababukeli be-Durban Network. Imini uBahubhe ngokumnumzana basokona befaka amanzi amanesandle kokona usukwanini kaBovu. Anizwa nina sengishilo. Layelani la. Ngibizele insizwa lezi ukuthi zizobona zizongibonisa into enhle. Kuthiwa into mayinhle kufanele ubize abanye bayibone ukuze babe ufakazi. La sisa workshop bafowethu sizobungaza i-album noma icwecwe elisha engilikhiphela abalandeli noma nje abaculi abaculi nabalandeli bakaMaskandi bebonkana. Bafowethu njengamhlanje kumnandi ngalendlela niyabona nani ukugcwele kunesiphithiphithi ngiyathuka kakhulu indlela engibona ukuthi abantu bangithanda ngayo bengazi nokuthi abantu bangithanda kangaka bengenza nje iphela ngoba mawenza into uyayenza kodwa kuyangijabulisa ukubona ukuthi kubantu abaningi bayakholelwa emculweni wami noma emculweni kaBahubhe. So nje bafowethu ngiyacela wonke umuntu adownload umculo kusuka mhlambe einsukwini noma kusasa ngoba kufanele ngabe usuphumile angazi nami ke kubambeni angizazi into zabelungu kodwa ngicela niqhubeke ni download bafowethu uma ungakaveli ni check uzogcina uvelile bese siyaqhubeka si download senze ngisho ama video noma ngabe yini othanda ukuyenza wamokolekile lo akuwona wami owena. Mfowethu isasasa nje over uBahubhe loko wangena kwi-industry loko likhulu awusinike le recipe yakho lento oyenzayo ehlukile kwabanye yenza ukuthi abantu babe intrigued noma babe glued to uBahubhe. Hayi bhuti wami into kumele uyenze uma umculi ngokwami ngicela ukuyiphinda le ngokwami angifuni ukuthi ngisho le bese omunye umculi yamnyathela bese lebelelezo ngibangela isicefe la ethulwa nami ngoba ngumshaya unomculi ngiyamshaya angeke ngilo ngikhuluma kakhulu umfana mina ngumfana nje ngazi ukuthi manje niqabana fanele nishayane makhona ohluliwe wathi maluji phele kanjalo indaba. So mina into eyenza ngibe nesasasa kanje ngayeka lento yokuzitshela bayibiza kanjalo ngaba umuntu wabantu ngaphila ebantwini namanje abantu beze kumuntu abazi ukuthi owabo bakwazi ukuphila naye yabona njengoba nani bafothinila ingoba nazi ukuthi le ndoda iyaphila bonke kabala beze nje balethwe inhliziyo yami abalethwa nganawo okuningi balethwe ukuthi ngiyaphila nabantu. Mhlambe ke asikhulume ngale album compared to the last album nale album mhlawumbe ungathi yini umahluko ubonayo okhona izinto ezintsha abantu abakayilindele. Mina ngeke ngisho ukuthi ikhona into entsha kodwa mangibuka indlela okwenzeka ngayo ngiyathuka. Ngicela ungakhulumi kakhulu kwamanje mhlawumbe emva kwesikhathi esithile uma sesenze eminye imicimbi ela ngizobe sengine ephendulekayo lapho ngoba ngiyabona ukuthi ukhona umehluko khona kodwa ngithanda ukukhuluma ngawo manje ngoba mhlambe kumane kusayihaba nje mina ngizona nento zangampela hayi lezi zinto esenza kube sengathi ezangampela ngifuna ezangampela hayi lezo okungathi ezangampela angifuni ukuthi wenza ucwaningo uthola ukuthi akuyona kwangampela funa mina mangithi into iyiyona uthi wenza ngisho ucwaningo uthola ukuthi iyona leyo. So angakhulumi ngealbum manje kodwa nginikeni inyanga eziwu3 sobe singaxoxa ubona sobe sowusho. Tell us about i-stage performance esiyavala nga i-stage performance yakho it's amazing ihlukile i-effort amandla upossessa enye energy ethusayo yini yaku-inspire ukuthi uperforme ngalolu hlobo lelo performance. Enye into nje mfowethu engizokutshela yona enempendulo yakho wonke umuntu uma edaliwe la emhlabeni uba nesiphiwo asimbathiswayo bese kuba kuyena ukuthi uyasinaka yini noma unakeza abanye akhohlwe esakhe. Yingakho uzongena estage ubona abantu bengakunaki kunento wawuzwa kahle ukuthi imnandi mawuyenza wayiyeka wena ngoba ubone kukhona omunye ethandwa kakhulu enza yena yakhe wayokwenza le yakhe kanti wena sowenze umuntu wagcina vele ukuthi eyakhe into mina yenza ngibe right la estageni ngasuke ngaba uBahubhe ngisiniso kwaBahubhe ngigidisa kwaBahubhe ngiactisa kwaBahubhe into engangishintsha leyo yingakho abantu beza kumina umuntu usukazi ukuthi ngiyobuka uBahubhe ke manje nezinto zakhe ngeke uBahubhe afika abone omunye umculi kumina umuntu ngeke afika umuntu njalo ngeke umuntu afika abone omunye umculi kuBahubhe kodwa uzofika abone bani uBahubhe. So leyo nto efika ekhanda oyifumbethe thatha yona mina amandla enginawo ngiwaphusha entweni kaBahubhe
angiwaphusha entweni yomunye umculo ngoba naye unento yakhe la kakwenzayo akungibethe naye. Mfowethu, congratulations on a new album. All the best. Ngiyabonga bafethu, ngibonge nababukeli bonke nabantu abazongisupport abangisupportayo. Bafethu engicelayo ngicela ningilekelele nganza kithi ni download niphinde nibuke nenze yonke into ni enjoy bafethu umsebenzi wenu. Ngiyanithembisa next year ngeke nikhiphele umchamo. Siyabonga bafethu, siyacela ni download and support i-album kaBahupe. Nje sesihambe. Hallelujah.